bafethu umalume wabashana lo webafethu ngilana eJobesi Legacy Driving School. Niyayazi ke eJobesi la ePhongolo la eceni kwasekliniki. Bafethu baphethe ama service amahle kakhulu. So kodwa ngifuna beyikhulumele bona. Nangu Miss wethu. Sanibonani. Yebo sanibonani njani? Sikhona la. Siyaphila. Uzandile Sithole lo, usisi wakaSithole osebenza eJobesi Legacy Driving School. It's a family business. So sinama special la. Njengoba ubona ama truck ethu afresh from code 8 up to code 10. Then sinama specialist now sine special sokuqala uma ngabe uza nelenasi ku 4500 ku 4000 mawuza nelenasi is special leso. It's a 1 month special. It include 40 lessons nokuthi sikmixe testing cause usuke uze nelenasi. Uma ungezanga nelenasi is 4.5. Ku 4.5 wakho include ilenasi ama lesson awu 40 nokuthi sikmixe testing. Unama chance awu2 emalini yakho njalo kule special. Both uma uza nelenasi noma ungezi nayo. Ake ngithi usesithi uright usuthathile lo 40 lessons sesikmixa traffic awuphumeleli. Uyabuya usikhokhela imali sekuphi iviki upractice for free then isiphinde sikumikise kulo 4.5 noma 4000 wakho. Bese siba ne half course. Half course it's a brush up course ithi 2.5 inama lesson awu 15 nokuthi sikmixe testing kanye. It's a one chance kuphela kulo 2.5. Yebo bese siba ne truck hire. I truck hire yethu i1000 rand ihamba nama lesson awu 2 nokuthi sikmixe testing nayo it's a once off. Yebo bafethu siyacela isupport yenu siyazi ukuthi sinibonile futhi nisupport oPhongolo ukuthi sifundisa kahle futhi sisazoqhubeka sifuthi nifundise kahle nalabo bazofika laba ba refer abanye kithina sisazobafundisa kahle nabo. Siyabonga kakhulu isupport yenu futhi sizokuthokozela ukuthi iqhubeke iye phambili. Siyafisa nathi business yethu iqhubeke iye phambili. Siyafisa nje elinye ilanga masibuya la ku video sibe ne truck ka code 14 enxa yenu. Ngiyabonga kakhulu. So nitholakala kanjani isini number? Okay, inamba esitholakala kuyo it's 078 54 62 113. Ino WhatsApp ungakhona ukwhatsapp anytime. Nisuke ngiavailable idatha yelenu usuke ngithengela nina uyafona futhi. Yebo usitholakala kuleyo number it's 078 54 62 113. So umuntu ongazi lutho niyamfuna noma nifuna abasazi siyamfuna nje umnandi kabi kongazi lutho ngoba uzokwazi lokhu esimtshela khona and sinama instructor right awathethisana abashayani batshelana nje kahle bafundisana kahle kakhulu ngisho ngabuza around Phongola everywhere actually because bayasuka nabakwenye izinye indawo beze kuthina ngoba siyazi ukuthi sibaphatha kahle abantu.